Welcome back, Gossiflix fam. Today we're taking it all the way back, a quick but powerful recap of Shaka Ilembe Season 1. If you missed it, don't panic. I'm breaking it all down for you in just 5 minutes. Let's rewind the drama. Baba, kunamadoda lapha yena afika ashisa imizi lapha manje sefuna ukuthatha neyinkomo. Ubulala ubaba wena. Uhamba nathi ukuze ngikufundise amasu okuyiphindiselela. Soshangane. Ukhumbule mfowethu ukuthi akhozi inyane lemvubu lahliwa zingwenya kwacwebisa izinga la. Mina nawe siphehla udweshu saqala impi. Impi. Kunomlayezo ophuma kumntwana usenza ngakhona. Uthi ucela ukubona. Bezosithele ngehlazo sonke. Nandi! Yiqinisa ukuthi ubekezile. Sasoma. Undlu likaZulu. Izizwe siyokhothana. Uzobahola abantu bakababa njengokuboniswa kwesanusi. Isibonakaliso sasingabe sikhuluma nanganoma ubani. Isibonakaliso sibhekiswe kumina. Ngoba netho uShaka uyohlala esihlalweni. Ingubani intombi? Ngingubhibi. Umama uthenge inkosi yodumo. Baba, beka sengwenze ngandlela. Kansela ndawo lapha esigodlweni. Dade wethu, umuntu oxoshwe emzini ngumuntu ohlobongile. Inkonyana yenkosi enjani ifaka kanje? Sisibuyisa isithunzi nokuhlonipheka kwakho lesi sifungo. Uyisiwula njalo simuka nantwana esingunyoko. Ngibani lento? Qwabi usezame ngayindlela zonke ukucijisa, ukukhombisa uthando. Hlasela, hlasela! Akubona impini yakaqwabi. Kwayelapho wakhombisa khona isibindi. Uthulile iziqwa! Iziqwa! Kungani namanje ngingeyona induna yebutho? Udani, uyazi mangase uzehlise. Wafunda likhulu kabi kuShaka. Awusikhethi. Indodana kimi. Yinkosana yakamthetho. Ngiyacabanga ukuthi kuningi ufuna ukwazi ngenkosi engizalayo uDengiswayo. Ubonile. Usizwe njani manje? Ugcwele into ukuthela. Lo mfana lo wayezocwaneka. Uyazi ukuthi uye kanye owaphuma esibonakalisweni sesanusi. Kaba iqaphela. Ngathi usikazi ukhosi ngejozi. Sikunjani? Kuzomela umgudluze umfweni uShaka umyise kwaGoqanyawo. Engikufisayo ukubuyisa wonke ngiphucwe khona. Ikhaya, umhlaba wokhokho, kanye nekusasa lami. Hlwitha okungokwakho. Sengikulungele. Season 1 of Shaka Ilembe takes us deep into the origins of a legend. We witness the birth of Shaka Kasenzangakhona, a child born under prophecy and raised in exile with his mother, Queen Nandi. Through hardship, betrayal, and bloodshed, young Shaka grows into a fierce warrior and strategic genius.
As rival clans clash and kingdoms rise and fall, Shaka begins his ruthless journey to unite the Zulu nation. The season ends with power shifting, alliances breaking, and the world beginning to fear the name Shaka. That's it for season 1. Let me know what you think by dropping your thoughts in the comments. Hit the like button and don't forget to subscribe to Gassy Flicks for more real talk and recaps.